7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business, isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba. Makulo sithatha lokuqala enyangeni ke we discuss matters athinta umsamu, isintu, all matters nje indaba zesichitho, ukuzwalwa wembethe nanokuthi singadlala abantu besitshela ukuthi kufanele ukuthi ubona inyanga for this and that ezinye izinto azinaso isidingo kahle hle. You learn out of that musu uthole context yakhona on this show because bakona abanye abantu asebedlala ngabantu bathatha imali yabo kube ukuthi bayelapha obaba advise ngezinto ezikhona kokunye ubuka into enziwa kwenye family ucabanga ukuthi nawe uzoyenza ingakazi yenziwe kini kanti ubhedisa izinto zakho ayikho into odinga ukuthi uyenze to boost inhlanhla yakho. So now to have the open line I introduce Dr. Mnikathi now oyisazi sesintu sekubingelela Dinangwe. Amen ngiyabingelela kubalaleli ngibingelela kwena Sohlaza Siyabonga. Abantu abami la studio noza kwethu la ubabambanje. Sure uzobona ke musubuka kwi video shy cap yegagasi emhlophe. Sinemponga isintu la umbhali ne researcher sekubingelela mlekeleli manje okhathini. Sohlaza ngiyabingelela kuwe ngibingelele umhlaba wonke endaweni zonke nje nakufinyela khona lo msakazo omkhulu kangaka ngimbingelele noza kwethu. Amen. Siyabonga. I'm waiting for your calls ke. Uzofuna ubuze noma yini ofisa ukuthi uyibuze. Uyakwazi futhi nokuthumela ama messages akho kwi app na kuma socials. Status nje ku Facebook sithi Indaba with Alex. Ungayena ku Twitter futhi as well. Kuleli hlelo uze umuntu ekhala kube khona mhlambe omunye ozwigama athi linhlamba kanti mhlambe indlela eliyona sinokuzwa khulunywa ngegama elithi umlanjwana yini leyo umuntu onjani okurefer kena kuthiwe ke umlanjwana lo Umlanjwana igama kona like lizwakala engathi linokuba ubudlapha kodwa umlanjwana kusuke ku refer to umntwana ozalelwe ekhaya ezalwa intombazane engashadile amzale engakalotsholwa noma engakakhishwa kube yogana emzini wendoda. So okufanele lo mntwana asebenzise noma anganywe ithonga la komalume ukuthi uhlawuliwe noma kahlawuliwe kodwa umlanjwana ngoba ukuhlawula akuchazi noma akubalula ukuthi claim umntwana abe ngakuwe igaba zokuthi umthathe nonina ezenza ukuthi mthathe lo mntwana athathe isibongo sakho. Lo kuthiwe ke ingane isihlahla yini le Sohlaza naye lo umlanjwana kuyashiya ukuthi ingane yesihlahla kodwa ke lokho akuzwakali kahle yini kuthiwe ingane yesihlahla bengisazi ukuze ngempela ngoba isizulu igama negama kune history yakhona yeah njengoba Sohlaza kumntwana ozalwa intombi nensizwa ukhumbule ukuthi intombi nensizwa abagunyaziwe ukuthi bembathe kodwa labesihlangana khona bahlangana esihlahleni uma sekwenzekile kwavela ingane ingakho kwathiwa ingane yesihlahla mhlawumbe ngijobelele lapha umlanjwana yes umlanjwana usewuchazile kodwa ke sichaze ukuthi kungani kwathiwa umlanjwana njengoba Sohlaza lengane izalwa intombi leyikhaya thina sazi thina leyikhaya nengane yethu kodwa uyise walengane asinawo umlando ophelele ngobaba wengane esukizelwe kwabe sekuthiwa umlanjwana ngoba yonke into ngokwesintu ibizwa ngoba kukhona isidi sithile esenzeka noma kwasuselwa kusona. Okay. Bengimana nje ngenza introduction you have your questions now and we expect khona abantu abafana noMahlikihla no Dr. Hlatshwayo nababa ama experts kule matter so namhlanje nje sibuza noma yini esingaseke siyibuza ngesonto edlule sasikhuluma indaba yamaphupho kwakhona abathi umuntu wakithi selokhu washona akazabuye ngephupho uma ubaba umfowethu ingane njalo njalo yini engacontribute kuthina umuntu angamphupho umuntu wakubo noma okungenza ukuthi yena umuntu meseshonile angabuyi ngephupho kwifamily yakhe. Ngicela ukufaka noma ukunikeza iperspective personal. Bazongidubula abalaleli ngoba ngihlezi ngisho ukuthi isikhathi esiningi iphupho ungalisukumeli mhlawumbe lisanda kufika elokuqala awukusukumele semabili semathathu ubone ukuthi ikhona imessage ezana leli phupho ngizoya kulento yephupho ukuthi angikaze ngimphuphe which means kukhona into wrong or anything kune journey noma kunohambo oluke lihanjwa umuntu esayohlangana nabalele esadlule egabeni ethize zokulala kwakhe kube nzima ukuthi abe ne contact nabasele until mhlambe kwayena rest. That's my personal
perspective Yeah. until naye afike la eresta khona kuyima ethola ithuba lokuthi abuyele emuva abuyise imiyalezo ethize ngoba kwesinye isikhathi uzongamela mne wethu kwesinye isikhathi nathi sike simphathise hamba mntakama ufika ungikhonsele kubani kunemthwala sahamba nayo ngiyalinganisa kuzo zonke lezi zinto but isikhathi esiningi sibe nokuthi uma ngingamphupha umuntu kunento ethi khona into eyenziwe kuye mhlawumbe uthi wetshuliwe mhlawumbe unjani kanti kahle kahle the spiritual journey nayo usangena kule yampilo yesibili angena kuyo ehlangana namathonga eintroducewa enzani the time azobuya ngayo isikhathi si right for yena nethonga. Okay, sure. No, yazwakala. Indaba 0861596596. Ithi ngicela ngeFacebook namhlanje khona uCharity la obuza ukuthi ngicela ubuza ukuthi wenze njani uma kuthiwa abazali bakho abashona sebaphendulwa ukuze babheke ngakimi. Yini ke mina kumele ukuthi ngiyenze? So kusho lo muntu unukwa ifamily yakubo yokuthi wena abazali wabaphendula ukuthi babheke wena kuphela phendula idlozi. Sohlaza leyo nkinga inkulu kakhulu ngoba abaningi bayayiphimisa bengenabo ubufakazi. Kwesinye isikhathi sohlaza kunezinto ezenzakalayo emndenini yethu uthola ukuthi kwenzeka kwazo kuyaziphinda. Uma phakathi kwekhaya kwake kwanukana abantu basuke besazophinda futhi banukana. Kuba umkhokha impela sohlaza ngoba ukunuka umuntu usuku usumngcolisile yena nethongo lakhe ngoba umbize ngomthakathi. Kubalekile ukuthi kugezwe kwenziwe leyo nhlambuluko ukuze ukunukana kungeke kuze kube khona. Uthola ukuthi lo muntu lo abathi uphendula idlozi hayi ngoba nake liphendulile kodwa kukhona insila yabantu abathile phakathi kwekhaya esivuka kuyena. Okay. Wow. Kulungile ukukhuleka Y2K ngizokuchazela ukuthi ukunukwa yini because wena ucabanga ngokwala ama sense of smell. Just for someone nje maybe ongeke abe familiar ngaleli gama. Ngokwesizulu makuthiwa umuntu uyanukwa awulichaze so that nomuntu omncane understand ukuthi sikhuluma ngani. Umuntu onukwayo ngokwesintu kwakuphunywa kuyokwenza umhlahlo noma uma kukhona into esolekayo kusho ukuthi usuku umsolwa. Uma ngabe unukwa okusho ukuthi mekunesenzo esenzekile mhlamba ke sithi kuntshontsheka inkomo noma kudlula umuntu ekhaya noma khona nje into eyisehlo ekhaya enkulu bese kuthiwa ayi sinuka ubani okusho ukuthi inuka santungwane uyoyibasile uyena msolwa loyo muntu makuthiwa uyanukwa kusho ukuthi umuntu osolekayo ukuthi ngahle kube umhlamba ophendula idlozi wena othakatheli wena obulala usibani ngiyalinganisa kanjalo. So ku instance yakhe ke usisi la ukuthi bamnuka ukuthi uyena ophendula idlozi ukuze libheke yena yini ke sengayenza ngoba uyena owoniwe so uzoyiqala kanjani iprocess yokuxolelana? Inzima sohlaza uma injalo ngoba kufuneka bamgeze ngoba inhlambuluko edinga bonke laba bamnukayo. Into ekufanele ayenze nakufuna athola ukuthi phakathi komuzwa kubo akekho yini owake wanukwa ukuze kuzothi makukhona wake wanukwa bese siqala ngaye iqala simenzele inhlambuluko simgeze sisusele laphunge likuyena. Uma sesikwenzile lokho uyobona naye labantu labamnukayo sebebuyisana naye bese bakwazi ukuthi bahlale phansi bacela ushwele ngephutha abalenza kuyena. Sure, you are on Gagasi FM. The show we on Wednesdays from 7 to 8. We call it Indaba Yesintu. Thank you for watching and the topic nje years because sithola kubona abalaleli but namhlanje nje ubuza nanoma yini ofisa ukuthi uyibuze sizokuchazela with my experts. I have Dr. uDlomo umnikati kanye ke nempunga yesintu ukhathini Mondli emandawe sabona uyaphila mfowethu bayaphila bahlonishwa. Hayi no bayaphila bonke Mondli wena sirathi ngithelezi network nginthe nenkinga la ngani mhlawumbe uzongithola kahle yini ishopha kakhulu la network. No for now sizakuza Mondli vele sishaya nje ngamafushane ingaze ikugile. Okay, two questions nje mthiyane. Okay, okokuqala nje mthiyane bengifuna la ukubuza la ukuthi mhlawumbe kumayelana nalabantu laba abahlolayo mhlawumbe ngiyohlola mhlawumbe umuntu ohlolayo uma ngabe ethi ngo3 akabe sayishisa impepho mhlawumbe nakushuthi abayisasebenza mhlawumbe lokho kuhlola ngakho kusewe kwabantu abadala yini mhlawumbe sekunezinye izinto mhlawumbe eziseceleni mhlawumbe angani uyacaca lokho shemthiyane bese vela kwayi. Ukuthi like akuhlolwa after 3 ukuthi kushuthi mhlambe uthole noma unezilwana asebenza ngazo izona ezamshayela umthetho ukuthi angababona abantu after 3. Yes mhlawumbe ngizwe kwenye question mthiyane. Sure. Mhlawumbe enye question labe ngifuna ukuyithola mthiyane ukuthi ngifuna ukuza mayelana nomsindo mthiyane ekhaya mhlawumbe egcikeni ekuthiwa
abantu abadala bawufuna umsindo ukuthi umsindo nomthiyane mhlambane ngase kube umsindo oweredo umthiyane mengikhonze nje ukuyidlalela iredo uyaphazamisana nabantu abadala omhlambane kuya ngomsindo ukuthi xabane sikezwani ngifuna ukuqeqeseleka nje lapha no yizwakala mondla right sibake kuleyo qala yeah le yesikhathi nokushiswa kwempepho especially kumuntu osebenza ngabantu abadala mhlawumbe sobalula ngizokwenza nje isibonelo njenga lolu hlanga olujwayele ukukhuleka ngole 5 ngabo 12 kuumgomo webandla lapho ukuthi ngo12 bavala izitolo bavala yonke into asiwazi umsuka wale yonto kodwa siyama silinde kulezo zitolo kuze kuvulwe ngo1 respecting the ritual yabo mangiya kulento yokuthi athumelaphi ngo3 angisayishisa impepho asikwazi ke thina ebese sithi kahle kahle isizathu kusoku ukuthi ngoba into nento eyenzeke endumbeni yomuntu imfihlo naye umuntu uyayizwa le nto so umuzi nomuzi unomkhuba wayo ngakho ngithi umkhuba ngingasho ukuthi isiko ngoba umuzi nomuzi ekhaya mhlawumbe ngizogcina ngo6 ubaba umbanjwa agcine ngo2 ayikho into wrong lapho and also uthola ukuthi mhlawumbe umuntu ozosho njalo ubusy kakhulu so from 3 down usefuna ukuphumula uyayibona le nto so kuyenze ngoba khona umuntu ozongafisi ngempela ukuthi athathe imali yakho ngo3 akasakusebenzi ngendlela ngoba nayo useyazizwa so asikwazi ngempela ukubeka isithupha ukuthi siqala siyabasola exactly sho no yezwakala ngisuka kwena ke mina kathi ngiza kumbanjwa leyo ukuthi makudlala nje maphiyana egcekeni kumnandi kujatshulwe nje bakuyi long weekend nje abantu abadala nabalele ekhaya abazwani nalomsindo sohlaza abantu abadala abawufuna umsindo egcekeni akukhetha ukuthi umsindo ohlobo luni kungaba umsindo wokukhala kwengane ezishawa egcekeni abawufuna abantu abadala umsindo wokumemezana ukuxabana umsindo onomathotholo kufanele ukuthi uma udlala unomathotholo udlale sohlaza ngendlela ezoba nesizotha ngoba umuzi lo wabantu abadala akuwona umuzi wakho okay ngikholwa ukuthi aphenduleka ngemondla isakhona kanti sure all right ethingithathe amapiyano Musa Emlazi kunjani Musa yebo sanibona njani Sikhona mfethu sikuwena unombuzo namhlanje sina topic ubuza noma yini athinta isintu nginama expert azokuphendula uthini wakumbuzo okay owami umbuzo ukanje bengizocela ukuthi ningichazele ngeprocess yokwenza imbeleko oqala lokho ukuthi yenziwa kanjani ngoba sekwavela ukuthi fanele ngiyenze okunye kwesibili ebengicela ukuthi ningichazele ngakho yilokho okwembula ingubo no process yakho ukuthi kuhamba kanjani Alright sure so nizohlukaniselana phakathi ngokwama strengths kuma disciplines eno siqaleke ngaleyo qala I process yembeleko we will share our strengths okay let's share them la nginqamuka khona uzothatha nala inqamuka khona ngizo add okay ngokwembeleko ake ngithi nje imbeleko yasekhaya kini la ubelonga khona kababa or I would say zombili I would say could depend ukuthi yini eshiwo lapha emsamo ngoba uma izobikwa ingane ibikwa ngizosebenzisa ngolwazi lwami ekhaya lami la ngizalwe khona from 2 years ekhaya ubethi abantwana bayabikwa from 2 years nje usuyenzelwa imbeleko uyabikwa uyaphawulwa mekukhona uphawu lenziwayo la ekhaya ngizokwenza isibonelo kamnikathi siyagcaba ngubane kuyaphawulwa emnweni so kwenziwa lolo phawu ukuze uphawule njengengane yala ekhaya but siqala lapha empephweni 1 kuqalwa kuzilwe nje iviki lonke let's say u7 days kulungiselelwa lo msebenzi kugaya utshwala nani kuyazilwa kulungiselwa ukuthi lo msebenzi kuyeza umuntu ozoshisa impepho uyazihlambuluka kathintana nomuntu wesifazane kulungiselelwa lento ukuthi siyothula umuntu emsamo masifika lapha emsamo sesiza nalomntwana ke sizombika lo muntu oshisa impepho la ekhaya useyamthula lo mntwana ukuthi nangu kumntwana uma kukuthi yakomalume imbeleke ingane kaSibanibani la ekhaya indodakazi kazibani lo mntwana ke umlanjwana wala ekhaya le mbeleko yakomalume yasekhaya ingane le kanje yendodana uSibanibani kuzothi ke mase kufika la imbuzi
xhelwa khona iyaxhelwa imbuzi ebusuku noma malithamba milanga iyalala emsamo imbuzi kuyavukwa ekseni sekukhishwa inyongo uyacholwa ngayo ebese mase ihlinziwe ebusuku I think lento ngiyayisheshisa wena lokho kunjani No, we are following. Don't worry. Ikhishwe ebusuku imbuzi ngoba ukuhlinzwa kwayihlinzwe ebusuku isiyathatha uyacholwa ingane ngenyongo isigezile ekseni iyacholwa iyagcotshwa ngenyongo iyashiwo futhi nansi imbuzi ke besibika ngayo umntwana ukuthi mfaka isiphandla la ekhaya siyambika usefaka isiphandla ngaka right mowa kubo noma ngaka left Makwamalo. Okay. So but as you say amakhaya ngamakhaya nemgomo yamakhaya ya kuna nama T's and C's Exactly. imgomo nembandela yakhona. There was a second question Musabo kadunayo. Yebo. Yeah, le kuthiwa ukwembulwa. Yeah. Yes, ukwembula kwengubo. Ukwembulwa kwengubo yini leyo? Yeah. Sohlaza umsebenzi wokwembula ingubo wenziwa kumuntu ozalwe embethe. Hey, we've had le ndaba yokuzalwa kwembethe. kaningi Okubalekile abanye bazisho bona ukuthi thina sazalwa sembethe sithola ama VIP access not general access. Yeah. Yabona ke Sohlaza ukwembula ingubo kuyinto ebucayi kakhulu. Ngoba abantu abaningi sebembulile kodwa imphumela bayiboni. Ukwembula ingubo Sohlaza akunawo umgomo ukuthi uma uzokwembula ingubo kufanele ukuthi kube nje. Uzokhumbula ukuthi ukuzalwa wembethe kuhlukene ngokwezigaba zakhe. Kukhona umuntu ozalwa enqwambile, lo muntu uyisangoma lo muntu. Okanye lo muntu uyinyanga. Uma lo muntu loyo ezalwe enqwambile ezokwembula ingubo kuyaphoqa ukuthi kube khona inkambi ezithile azozidla azokwazi ukuthi amiselwe zona. Should lo ozalwa imbeleko igudle emahlombe iW esifubeni. Kuthiwa ukunqwamba lo. umbilical cord. Yes. Okay. Lo muntu Sohlaza kuyaphoqa ukuthi kube khona inkambi ezithile azomiselwa zona ngaphambi kokubembula. Bese omunye kuyehluka Sohlaza kuyenzeka uthole ukuthi uzokwazi ukwembula ngale kokuthi kube khona inkambi ezithile. Mhlawumbe abantu abadala bamfuna ukuthi ahambe aye emanzini kuqala ayobahlambulula ngesimo samanzi kuqala. Umuntu nomuntu kubalekile ukuthi aqonde iqala ukuthi njengoba mina kuthiwa ngazalwa ngwembethe kungabe okwami kuhlobo luni futhi le ngubo ngayembathiso ubani ngoba umuntu kuyenzeka uthola ukuthi ingubo yakhe eyako malume bakhe sekufanele simcelele ahamba aye komalume ayoyembula ngoba wayembathiswa yithongo la komalume. Okay. Ngolotho phendulekile ke mlaleli. Masanda kusijoyina, do you have a question or a confusion? Ngento ethinta isintu sethu, so i-conversation yethu ke is all about that. 0861596596. Bafethu ivumeni noma niphikise lento. Yabanje banisebenza nje nizinyanga khona izangoma khona belaphi njalo njalo. Niyayifakazisa leyo ukuthi khona umuntu odalelwe ukuthi angawuthinti umuthi. Uthola ukuthi ngesikhathi ethu uzama ukuthinta umuthi ila izinto zakhe ke zibheda kakhulu. Ikhona into enjalo ukuthi khona umuntu okungamele nje awuthinte. Nomunye futhi kuzothiwa no okungenani angathola amanzi or umthandazo but umuthi awuyona isolution to bonke abantu. Ngiyafisa ukuzwa iview yeni lapho. Yeah. Lokho Sohlaza kuyinto eyenzakalayo. Ukhumbule ukuthi njengoba sabantu siselwe sembethwa amathongo anezinto azithandayo nakholelwa kuzona. Kwesinye isikhathi ke kuyenzeka umuntu uthola ukuthi ithongo okanye abantu abamembethe umuthi abawuthandi mhlambe khona into eyakenziwa kubona ngomuthi base bona bethatha isinqumo sokuthi thina umuthi asawudingi kodwa omunye uthola ukuthi umuthi awunankinga kuyena. Okay. Yeah. So uzokuthola kanjani lokho? Anganike Sohlaza ingako kubalekile uma umuntu ukuthi uhambe uye kubantu abafana nathi abakwazi abantu bamanga. Hayi ngoba kwabamanga thina abantu bamanga Sohlaza ngihlezi mne wethu nginalento ethi idlozi likumuntu. Ungatshelwa yimi njengesangoma but now your sixth sense, your instinct, they tell you ukuthi yini ehambisana nami. Kunomuthi okunika umuntu uphume nawo kuthi xifi kuwena ufake esikhwameni hayi ufake esikhwameni kuthina esinekhwamezi ushintshe lesi ulahle nalesi yasikhama wasiphethe ngalela langa wawuya khona la kusokukhuluma idlozi lapho kuwena kunezinto kwawena because kuneswasho ukuthi mawusebenzisile kwawena spiritually you feel revived. You understand? Even ukusuka kwami ngithi ake ngiyokwenza iconsultation nombanjwa kuba nale push ebakhona. You can't go kamamnikathi Dlomo just because umuzwe gagasini. Have that connection with me ukuze ukwazi ukuza kumina sosizana ngoba if uzoza ngoba ungizwe gagasini it's not going to assist. You'll end up uhamba izangoma ezu 39 still and say izango. That's why kuthiwa sinamanga
because abantu abayilalele yabi imoya and yet idlozi likumuntu ezinye izinto they are not so worth ukuthi umuntu azazibuze kwakuyibuza because ngaphakathi kuye ikho kukunalento akithi kumuntu ngifuna amanzi ngifuna ke emfuleni afuna ukufakwa yimina why don't you go empophomeni hayi no ngiyakuzwa yabona ke new level now uyayizwa nawe usuhlaselwa isithunywa manje ngizwe energy asize singithanda isithunywa la ekhaya hayi no ngizwa khona into eningigqibela yona idlozi likumuntu ngoba ngihamba nombali ngikasante sabona anonymous Ngiyabulani bhuti. ngikhona njani wena Ngiphilile bhuti. Baphila abantu amen baphila mfethu bula. Nginenkinga lana. Ngake ngafona before ngifona ngibuza mayelana nomsamu angathola ukuphenduleka. So namhlanje la engifonele bhuti Alex ngisacela ukubuza la ugogo wami ngasekho emhlabeni wasakhula sazi ukuthi ushadile. So ekushadeni kwakhe nomkhulu ayikho into eyilobolo yaphuma bashada nje lokhu kwesilungu. So manje into eyinkinga mengithi ngihamba njalo ngiyobheka into zami uhlezi kuzovela ugogo wasekhaya okubo kagogo la ezalwa khona not la eshadele khona. So manje ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle njengoba zingekho inkomo namalobolo kwaye kwaphuma isona siphi isibongo mina ekufanele ngisibize noma ngiyoshisa impepho kube isona ngisibizayo. Alright mbanjwa ya sohlaza inkinga umnotho abhekene nayo inkulu uma kuukuthi mhlambe basekhona abantu babo kagogo nabalapha bokamkhulu laba babengashadile bobabili abavele bayakobhala kufanele ukuthi uma labantu bobabili lesalwazi nekhehla bahamba besabambisene babalungisela into yabo baphelele. Ukuphendula kumbuzo wakho umnewethu uzokhumbula ukuthi njengoba ugogo wakho nomkhulu bengacacanga kufanele ukuthi umama ozala wena simuse ekhaboma wakhe lapha esibongweni sabo kagogo uyangizwa ikhona ke nawe la uyothi mawufika khona usebenzisa umsamo wakhona njengeko malume bakho ekhaboma kama wakho lapha bokagogo ngoba umkhulu wakho okubaba kamama abacacile nogogo kufuna usebenzisa isibongo sasekhaboma kama wakho ukuyisibongo leso ugogo lesisibizayo somshado saku angathi awungizwa anganweni ukhuluma la ngogogo wakho nomkhulu ukuthi ibona laba bekade bengacacile yes laba bazala uma wakho bazala uma noma ugogo ubaba bazala ugogo wami ozala uma bazala ugogo ozala uma kusho ukuthi kufuna hlehliseke ugogo wakho kufuna hlehlisa ugogo wakho simuse ekhaboma kama wakhe bese ke nisebenze lo umsamo wasekhaboma kagogo wakho ya wena uzobuka ukuthi ugogo wakho wayezalwa umabani bese uthatha uma wakho umuse khona njengekhaboni nalume lakhe wena ngoba uzala uma wakho na uzosebenzisa leso sibongo because umuntu ozala yena lo gogo engikhuluma ngaye sonke isikhathi ngithi ngiyobheka into zami uyena ohleze vela lesi sibongo bizayo akukho ukugwegela kuye kuvele lo gogo lo mdala yebo ikhona ke la kufanele inyakazise khona izinto zenu nizohlehlisa ugogo wakho nomuse ekhaboma kama wakhe nani ngikhona ke la kufanele nigcine khona izinto zomsamo banga ngiyabonga alright ngiyajabula mawuthi uyaphenduleka indaba ekakasini umbuzo nawo siyayiphendula nje yonke khona la kwindaba ngoba namhlanje sine open line ngiyemnambethi nawo sabona anonymous yebo Mr Alex uyaphila futhi ngiyaphila kunjani kuwena khona mkhulu sure ngicela ukubingelela futhi nawe ihambe lizethe lapha emsakazweni ngicela ukubingelela kuzona yes siyavuma nazo bhuti cha mkhulu bengicela ukubuza la futhi nginephupho noma ke lona ke bese kwesibili iqhamuka okwamanzi wahleze vela ngicela ukuba nemibuzo cishe izoba uthuko oqala ngicela ukubuza ukuthi makuzoqhamuka mhlawumbe uthothulele ebusuku bese kuzoba nento ezothi hamba uyovuma idlo kodwa uyolivumela emanzini bese kutho kwesibili ke bese ngibuza mhlawumbe ukuthi noma mhlawumbe inhloboni yesichitho noma yini mawunento mhlawumbe esisheni uthola ukuthi lento nje inokuhamba kodwa uyathola into ozama ukusiza ngazo kodwa uthola ukuthi awusizakali uthi usaqeda mhlawumbe ugquma noma wenzani kodwa lento yophinde futhi usiyayizwa futhi ukuthi siyahamba sikaze kahle yini mhlawumbe engangisiza mama lapha ngicela ukubuza nje ubhuti esakhona emoyeni
uma kuthi wahamba uyovuma kuyiphupho noma vele umuntu okuyiprocess yokuthi usentwasweni noma ephehlweni? Hayi angikho entwasweni angikho empehlweni kodwa kunoqhamuka kanti namanzi anakho uqhamuka nje ebusuku mangilele ngiwabone bese kuqhamuka lento eyenzeke nje kwanamhlanje. Angihlezi ngumuntu opromote ukuthi abantu abahamba yothwasa but ku very important ukuthi into yakho awukuyoyihlolela mhlambe kumuntu ongakulekelela ngoba uma sebezokuthuma qobo bethi hamba uyovuma idluzi that's a direct instruction ethi hamba kube khona into enokwenza nomoya yokwamukela ithonga noma umsebenzi wabantu abadala owuphiwa idluzi lakho. So now ukuthi uqala kanjani ukwenza lokho kubalekile ukuthi nawe ukhona ukuziphahlela ukubabuza idirection yokuthi nichaza ukuthini ngaleli phupho and also futhi ungaluthola usizo lomelaphi wendabuko ukhumbula ukuthi ngithe angihlezi ngipromote abantu ukuthi bayothwasa kodwa kubalekile ukuthi ubabuze kwawena ukuthi uma nisho kanje ngikwenza kanjani lokho and then uthole futhi response yomuntu omelaphi wendabuko ukuthi lokhu kusho ukuthini makumi kanje. Also uma unalezi izinto ezisichitho angisho ukuthi akusona ungizwe emne wethu kuba nezinto as well uma ungabe umntwana othunywa yentweni zobizo lwesintu noma lokwelapha ngokwendabuko eziba uhlupho kwasemzimbeni wakho uthi uyazelapha zingalungi uthi uyahamba uyazisebenzisela uzibheke njengesichitho uzibheke njengokuphelela umsebenzi ziningi inhlupho eziba khona if umuntu esukunyisa ukuthi akahamba yothatha umsebenzi wabantu abadala othola ukuthi zigcina sezibukeka ngenye indlela kanti cha usukunyisa ukuthi suka la uye la sikuthuma khona kodwa nje bottom line ngicela uyiphahlele kwa wena personally lento ubuze lakhe ithonga ukuthi yini lento elifuna kuwe. Cha hayi ngiyabonga kakhulu ngoba nje indlela ongiphendula ngayo ngiyaneliseka ngoba akusikho kona kodwa lokho ukuthi kungihlupha ebusweni okungihlupha kahle kahle ziningi izinto eziqhamuka ngendlela ezahlukahlukene. Okay, so but I think isolution is ikhona ke lapha. All right, ngizothatha ke nama comments nama comments ku Twitter as well. 0861596596 indaba with Alex. All right, 0861596596 my guest namhlanje we have uMakhosi Dr. Mnikathi kanye ke nempunga yesintu. Ungabuza nje umbuzo nawe ongaba nawo othinta indaba yesintu. Ushameni la ubuza ukuthi wenze njani mangabe usuku ungenwe yidlozi uthole isikode la kababa wakho kodwa wena ube uyingane engazange ihlawulwe yenziwa njani enjalo? Ewayithithi indaba enkulu sohlaza baningi abantu othola ukuthi bayingane ezizalwe komalume beyingane ezizalwe komalume bahleli khona komalume kodwa bese kube khona isipho noma isiphiwo esisuka kubo. Uzokhumbula sohlaza ukuthi makuhlangana owesilisa nowesifazane nakuba kuthiwa kuhlawuliwe ingane mawumlanjana sohlaza akuphiki ukuthi inali kubo akuphiki ukuthi inayo uyise. Okay. Kuyenzeka sohlaza kube khona izinto zemmoya ezihluphayo ngesizathu sokuthi isivumelwano esisuke savunyelwana thina sazi lo muntu wesohlaza kuba khona indlela ekwenziwa ngayo omunye ke kufanele ukuthi labantu laba bakuyena egazini abamembethe kube khona indlela abazonxuswa ngayo bahlanganiswe. Asikhulumi ngabantu basemsamu kodwa sikhuluma ngabantu abakegazini kuyena ukuthi abahlangane nalabo bakomalume bangaphikisani ukuze izinto zakhe zikwazi ukuya phambili. Yes. Uyabona lo abantu abaningi yabadida sohlaza umuntu uvesana athi angikho mina emsamo wakini ashonga ukuthi sizokwenza emsamo wakini kodwa sihlanganisa labantu abakegazini kuwena ukuze zakho zikwazi ukuya phambili. Okay, umbanjwa ke lo. Dr. Mnikathi, there is another, I hope uphendulekile mfethu. And then there is Usli othi njengoba kukhulunywa ngendaba yembeleko ngingakwazi yini ukuthi ngizenzele mina imbeleko. Iyavela ke lento ukuthi kwafanele wenzelwe umuntu into ethile but mhlawumbe abazali abasekho noma amandla banawo bese ke uyazenzela wena. Ungakwazi ukwenza lokho? Ithinto abazali abasekho kuyavela ukuthi kwakufanele wenzelwe imbeleko semncane but awenzelwanga ngoba unawo amandla ukuthi kusungakwenza lokho ungazenzela na? Awukwazi you can't ngiyaxolisa ukungingiza awukwazi ukuzigqokisa i-crown after winning uMiss Bani angazi noma iyayenza ini sense
mangiqeda ukuhamba nje pageant ethize ngeke ngifake iCrown fanele kube khona who passes the crown hence mangabe ngizokwenzela imbeleko fanele ngishiselwe impepho ngibikwe imbeleko ukubikwa emsamo so they should be someone who big as me. Okay, let's simplify it. No, I'm with you. Let's simplify it then. Uma lo muntu ebonithiza izinto zakhe kuthiwa zimhambele kahle ngenxa yokuthi akenzelwanga imbeleko, yabona? And then bese kuzoba ukuthi ke ngenxa yokuthi ngiyasebenza nginawo amandla mawuthi imbuzo efunekayo ngingayithenga iyenziwe njalo leyo process. Akakwazi ukuthi angakwenza kube khona umuntu othile mhlambe wefamily ozobe sekuyena umkhulumeli emsamo mhlambe njalo njalo but imali yokwenza wonke lo msebenzi ibiphume kuye lo okuthiwa izinto zakhe ayilungi ngoba kenzelwanga lo msebenzi. Angayikhipha imali yoswidi nama drink kodwa yembuzi kubalekile ukuthi iphume kumalume. Mhlawumbe kusengayenza le yokumupha imali kungabi ukuthi ngithi malume ngihambe ngithengela imbuzi ayizwa lona amuphe isipho semali. Nanso ke answer lapho ekutheni muphe le mali ebese yena aba netotho ukuthi ngale mali eyama ngithi sengizokwenzela umshana nami imbeleko. Noqala ngixoxa nje kahle kutheni lalela la malume khona into kufanele ngiyenzelwe la. So le mali ke ngizokupha. Eyayo la ekhaya yonke kodwa uma sengizofika mina ngiqhuba imbuzi ekhaya ngizozenzela akusamukeleki ke edlozini ngoba manje ulizalekile la umlanjwana uyazibika uyazethula uyibona lona because into ebalekile ngento eya emsamo ukuthi isuka kiphi inhliziyo izokwamukelwa yethulwa kanjani and pretend as if labantu bayaphila. I always say this imnewethu awu pretend engazuthi labo omkhulu nogogo bayaphila ufika kubona uyoguqa would you have i-audacity ukuthi uyingane efike nentombazane hi mkhulu imina ingane kadadewethu lo ngizozibika no you can't do that. Sure yezwakala mnikathi lo ezolibomvu sabona siyanda ngiyaphila baba estudio no siyaphila kunjani kwena hayi ngiyaphila nami umadondo lezolibomvu mina bengicela ukubuza lana ngibiza umadondo nje umadondo kunogogo umambhele oshade nomkhulu umadondo bathola ugogo ozaluma wathola uma wabe sehlangana nobaba uma wehla nesibongo sikama wakhe saze safika einganeni zakhe so sinazwa kiphiwo cause kuningi nje kusukela kudala abantu abathi ngisho amaphupho izinto konke nje kuyavela but into eyinkinga ke sinayo noma enginayo ukuthi ke manje angazi ngiyakuphiwa nenginakho ngiyakuphiwa amandla bangipha amandla umsebenzi ngihleli kahle kuyenzeka empilweni ngiyaqhubeka kodwa izingane zakwethu ayiphumeleli noma uhamba kuyekuthiwa fanele kulungiswe izinto sizame ukulungisa umsamo but inkinga umsindo obasegcikeni siyakwazi ukuthi sizame ukungenisa abantu abadala ngapha la sesithole khona sazama ukubeka ukuvusa inxiwa lokho nomkhulu bese kuba ukuthi umzali lo sele emzini omdala akanqene ukuvesane ayishiselene impepho akhulume noma ngabe yini akayizulu anitshelwa nina ngapha kodwa impepho umsamo waso swangapha wabekwa ngapha emzini omusha kodwa yonke into ekumele ngabe yenziwa la uyazenzela lapha yonke into umuntu wesifazane so kuye kudlule kanjani entweni kanjalo ngoba noma usumthatha umbeka kubelaphi noma kubantu ababonayo bamchazela ukuthi kumele kulungiswe la nala mephuma nje uphuma athi cha yena ngeke azezwe ngabantu abangasekho. Okay right sohlaza inzima le ngoba idinga bona njengomndeni idinga bona njengomndeni sohlaza ngoba lo muntu uqhubha inkani nje yakhe uma ngilalela kahle umnewethu ekhuluma lento idinga ukuthi nihlalele phansi kahle nixoxe nimvezele ukubaleka kumsamo ukuthi umsamo baleka kangakanani okunye ke sohlaza akukwazi ukuthi phakathi kwekhaya kuzothi kukhona abantu besilisa bese wena uyintombazane uthi uzohamba ohlala emsamo akukwazi ukwenzeka lokho iphuthe elikhulu kodwa ke lento idinga bona njengabantu bomndeni bayikhulume inkinga ke sibe nayo lapho bhuti mazama lokho kuba ukuthi angeke ngilawulwe izingane nifuna ukungiphatha mangizo eda ngiyaxolisa ukuyingena ngesidlozane uyabona bhuti ngifikelwa into ethi
inhlambuluko yasekhaya lakho akuyona into ekufanele ibe phakathi kwamama nani kuphela iyahlehla ishona emuva kunezinto ekufuze ngako nabantu abangasekho abaxolelanisayo abavusa lomsindo ozotha kube nemsamo embili angazi noma uyangilandela yini ngoba lento lesiqubuka ngomama ulaka labantu abadala leli abavuka phezulu kwegazi leni ingakho bevalela a few ebese bevulela a few ngobani bazigaba zimbili lenhlambuluko ingenzeka phakathi kwakho noma nokwenu nomama lona kodwa into ebaleka kakhulu kufanele kuhlehlelwe emuva ebese kuxolelanisa izidwala uqobo ngoba even at the time nizithutha lapha ya lolu uxolo lwalidingeka kuqala ukuze kube ukuthi manje uthutha umsamo nothutha ngokuphelele ngoba njengoba evuka isidlozana kube ukuthi khona into akufanele nayishisa kunalabo abaseli naye ngale abavusa ke manje umbhejazane kuyena ebe umuntu wrong even ukushisa impepho angazi noma uyangilandela yini no ngiyalandela ake ngithi manje ngizoke ngizama ukuthi ngilandelele ngalendlela osho ngayo ngoba kona hayi kubi kubhlungu futhi ukubona impilo yakho wedwa iyaphambili abanye kungayiki indawo sure no siyabonga mfethu yabona nje leyo concern iyodwa uyambona ukuthi lo muntu ikhathalele ifamily yakhe nangu anonymous la yini esukuyenzeka uma kuvuka idlozi kumuntu azamule abonge ahayize kodwa lingakhulumi thothi ugajwa yilo uyazamula kwenzeke konke uhayize kodwa aliphumela obala ekutheni lithini futhi lifunani yeah okay yeah asiqalela kumnekathi bese ngizokwe ekhathini yes you know angifuni ukuphikisa abantu abaningi abasebenzisa le phrase yokukhuluma kwedlozi angifuni futhi ukuthi ngidutshulwe i-most yezangoma because izongidubula inkinga izophendula lento engiqeda ukisho ukuthi idlozi likumuntu if we expect ukuthi idlozi likhulume what do we want idlozi to say ngokuzamula kwami because I have to control ukuzamula kwami e-studio even if idlozi liyangivuka you understand because yimo zotshela idlozi lalela ngise studio bro angikwazi ukuthi ngikhulume nawe njengamanje uya understand lento ngisho if ngizovuka idlozi kade kusho wena manje ukuthi ubungibona indlela bese ngihyper ngayo uyayibona lona what if bengihayiza I controlled it so okay sengikhuluma nje generally yeah so erank nje noma sigibele itekisi umuntu avukwe uyabo esebhavumula kanti kusuke engakwazi ukuyicontrola ngicela ukuthi uyayibona into engisho ekutheni ziyabhonga zibhodle zenze ngicela ukuyiphendula lebe ngisho ukhona umuntu ozohlukunyezwa yilento engakathwasi without understanding ukuthi kwenzakalani kuye izomgaba eyizwa lonto ebese abe isulu sayo but mina njengami nje engiginqo 11 years kuya ku 15 manje ngisangoma I know what is happening uma kuvuka into ezinjengalezo precisely that ekutheni lo muntu akathwasile akenze lutho kodwa useyazi ukuthi unabadala unakho konke so sifuna ukukhulumeni then ukuthi kuzokwenza ngizofuna ukuthi ayokwembula khona ezolibooster noma mhlawumbe into okufanele ukuthi ayignore uyangenelela ke lapho manje sohlaza lento ngiyazi ukuthi ngeke izwakale kahle kodwa nabantu abathandazayo iyabenza lento esikhuluma ngayo uthola ukuthi umuntu uyakhuleka kwesisikhathi azahayize omunye abhonge kakhulu uyibona lo avuke emoya lo muntu usuke nenkinga imimoya yakhe isuke ingaqondile usuke edinga usizo lo muntu ukuthi imimoya yakhe iqondiswe ngendlela ekuyiyona efanele ngoba isahlukumeza ngoba yona isahlupha yena omunye sohlaza uphathwa zibhobo omunye kufutha amazinya aphathwe yikhanda uyibona lona lo muntu usuke nenkingi imimoya yakhe isuke isafuna ukwelashwa ngendlela ekufanele ukuthi ilashwe ngayo iyophela yonke leyo nto uzothi mawudonsa into uyidonse nje uyixoxe nje basixoxa nje ngaphandle kokuthi uzohlukumezeka makufika umuntu mhlawumbe uthola ukuthi uyabhonqeka yonke leyo nto usuke kukhona into edinga ukuqondiswa okay yeah no ngizwa kahle 0861596596 sinomnikathi nombanjwa sikhuluma nje indaba yesintu imibuzo iyacaciseleka noma umelaphi mhlawumbe ulalele please sinike your contribution ngiyawathatha ke nama tweets i# esisebenzisayo ithi indaba na ku Facebook as well ithi ngithathe na voice note yakho Gagasi sabona Sawubona Alex nehambeli zakho ngiyathemba nonke niyaphila yes Alex ngicela mina bangisize lana ngifisa ukugeza ngaphuphunyelwa isisu about 5 years ago
kukhona engakwenza ngageza but yonke indawo engihambayo kuthiwa nginesinyama cause angigezanga. Bengicela ukubuza ukuthi yiphi indlela yokugeza kuyiyona bese ngicela bangichazele nangendlela yokuqamba umntwana lo owaphuphuma. Ngiyabonga. Siyabonga sisi. Alright, uzothatha mophika manje lo wogeza. Ya Sohlaza. Okay. Uyabona Sohlaza ubalula ukuthi wageza kodwa uma ehamba kuthiwa akagezanga. Kunento eyiphuthe elikhulu eyenzakalayo uma umuntu echithekelwe isisu noma esikhiphile. Umuntu ugcina ngokugeza yena akhohle ukuthi lengane le naye yadinga ukugezwa. Umuntu kuyenzeka geze yena ingane angayigezi bese ingane iyabuya izomembatha. Imembatha ngokungcola ngoba igeziwe bese kukhaleleke futhi ukuthi kufanele ageze. Kubalekile ukuthi umuntu umegeza ayigeze nengane kuyiyona yaphuphuma. Kukuyena umuntu ukuthi wenza njani. Umelaphi wendabuko uma waphuphunyelwa isisu uyakwazi na ukuthi akulekelele ngokugeza. Uma futhi unawo amandla embuzi ekhaya izinto onikwazi ukuzenza uyayithola imbuzi yokugeza. Kuthatha umswane wayo imbuzi nenyongo uhamba uyogeza ngaphandle. Uyabona lona kukhulunywa ukuthi njengoba ke wachithekelwa isisu umntwana namhlanje siyamgeza kodwa into le elungisekayo nabelaphi bayakwazi ukuyilungisa Sohlaza. Bakuthathe bayokugeza wena kanye nengane yakho le ekwembethe. Okay, bufuna ueda kumbanjwa. Yes Dina, usuvuka moya. Bengifike ukuthimula echo. Oh, okay, sure. Echo So yehlisa. No, I shuthi seduzana ko ngiyaxolisa. Sure. Ukueda nje kulokho kushuba mbanjwa kuyiqinisa impela. And also into ekufanele siqaphele futhi ukuthi uma kuukuthi ngempela umntwana waphuphuma ubaziwa yini ekhaya ngoba ibalekile lento yenhlambuluko ukuthi ungezi kumina njengomelaphi ukuthi hey ngiphuphunyelwe isisu kodwa ngiyasaba ekhaya ukuthi bazi ibike lento ekhaya kudlulwe kwinhlambuluko uma futhi ingenzekanga lento ukuthi mawuphuphunyile bese uyabelethiswa as well umntwana ukwenzela ukuthi iprocess yokubeletha noma yokuzaleka kwalomntwana kube iprocess ephelelile kungabe ukuthi usuyagezwa nje ingane ephuphuma but njengoba ingabanga ifull term ibisalinda ukuthi yona izoba ifull term. So into ebaleke kakhulu ukuthi asidluleni futhi nakuma processes ukuthi ngisho ngakuthiwa sigeziweke mhlawumbe amandla embuza sikabi nawo but let's have lenhlambuluko ekhaya to say baba ma ngike ngaba nenkinga kanje uxoliselwe nasemsamo ukuthi kunento kanje. Yes. No, yezwakala. Qamba igama. Yeah, ukuthi uyiqamba kanjani ke ingane eyaphuphuma. Ibeke sekwamukelana umndeni ekutheni mhlambe kube nesimo selade lenziwayo umntwana akhanyiselwe ibani ebese kuyabizwa nomntwana khona la njengoba esehlanganiswa but yila kusuke sekune process yani yembuzi involved ekutheni sewumenzela le mntwana isimo sengubo yakhe ukuthi akwazi ukuthi aqambekeke igama abikwe emsamo ahlanganiswe nethongo lamanono. All right. So kusho ukuthi uma ezokuzihlambuluko ke lo ophuphumele umntwana engatholakanga ngendlela into yenziwa kanjani into engenziwa umuntu owelapha ngesintu leyo nhlambuluko iprocess yakho idinga umndeni kufanele ayoyisha ekhaya yes ngoba lento emengama ngethunze limnyama lento yam distance from ithonga lakhe ngobani unalento yena eyenzeke kuyi ukuthi at some stage umumathe umuntu waqede wamuka kuyena sekufanele lo muntu ahlangane nethonga but kwayena usangcolile ngizokubeka kanjalo ngiyaxolisa ukusebenzisa lelo gama. Yes. My number is 0861 596 596. Sisethekwini now. Sabona anonymous. Sabona Alex. Yebo mfethu sekubingelelo sekakasini. Yebo. Ngicela ukubuza Alex, mina mfethu kunabafowethu abake bahamba la beya gokobheka nje yabo njengokujwayelekile. Bafika abatshena ukuthi idlozi lasekhaya lithwebuliwe, liphenduliwe. So lisilathele thina. Yabo. So manje lento mfethu ikumina iyangigqilaza ngoba yabona nje ngisanda kuthola umsebenzi ngoDisemba yabo. Ngathi bangithola umsebenzi ngako omunye umama nje ubonayo ukuthi angicacisela ukuthi lona liphi idlozi leli ekwilo elingitholela umsebenzi. So wangitholela umama wangibonela kahle nje ukuthi isalukwazi ukhulu wami yabo. So wathi angenza inkukhwana nje just for ukuthi umsebenzi olandelayo ngizoyenza
just umsebenzi okubonga umsebenzi. So njengamanje sengizenzile inkusengiyi process manje ukuthi ngenze lo msebenzi lo okubonga umsebenzi. Manje nginenkinga ukuthi recently obhuti bami basanda kubuya bebuya nale ndaba le ukuthi kuthiwa lethu likanje lithwebuliwe lisilathele yabo. So ngifuna ukucaciseleka la ukuthi manje angikhona ngiyangani noma ngiqhubeke nawo noma ngime angazi makunje. So ngifuna ukucaciseleka la ukuthi uzokwenza njani ukuthi khona ngempela lento ekuthiwa idlozi thwetshuliwe and mawukuthi khona ngifuna ukuthi abaphindi bangicacisele ukuthi ke ilungiswa kanjani. Sohlaza ngoba abanewabo into abahambe baya koyihlola bayithola naye mina bengingasho ukuthi akakaphume athathe zakhe induku aye kobheka sibone ukuthi ngempela uzofika kuthole yini ngoba uyasho ukuthi uthola umsebenzi izinto nako siyabona ziyakhanya waphinde wenza inkukhwana usefuna ukwenza okukhulu kubalekile ukuthi bayihlolisise kahle ngempela lento bangasheshe baqhele umsamu kuthiweni kuphenduliwe abantu abadala abake bahambe kahle Sohlaza bayithole mhlambe bayohlola noma ebantwini babe bathathu uma ke kwaqondana na kanjani khona bese bathola umuntu ozokwazi ukubalekelela abalungiselele leso simo. Sure. Good luck mfethu. Ngiko 0861 596 596. Sabona anonymous? Usekakasini sabona? All right, ngiyadlula ngiyakubaqimba enani. Yes Maximba. Yebo njani? Is right kunjani kuwena? Ngiyaphila. Ngicela ukuza futhi mina ngishadele kaMkhize. So ekushadeni kwami ekuhambeni kwesikhathi sathola ukuthi umyeni wami sishade ngesibongo eserong bekufanele sishade ngesibongo sakomalume. Manje lapho silungisa kanjani leyo ezisaseswenzile umshado omkhulu konke lo weinkomo. Okay, banjwa. Sohlaza. Inkulu indaba. Uyabona Sohlaza insizwa le ishade lesibongweni sakubo. Kade kufanele ishade lesibongweni sakomalume okusho ukuthi kunezinto ezingaphelele la. Yicala ke lelo Sohlaza. Abantu abadala kunezinto abangazenza kubona bangababamba ukuthi bathola abantwana. Kuningi abangakwenza kwehlukena ngisho ukuthi abantwana nje babathola kodwa kuningi abangakwenza okukhombisa ukuthi lani khona kufanele ngabe nikhona. Kufanele ukuthi ubaba wensizwa alungise amacala akhe bese kuyiwe bokamalume wensizwa. Makufikwa khona Sohlaza uzokhumbula ukuthi uyingane yakomalume kufana ngabe izinto wazenzela khona mhlambe wazalelwa kubo wakhulela kubo. Kuzoba khona ke inhlambuluko ezokhulunywa Sohlaza yomlomo ukuthi kwenzeka nje. Ingane le yaze yathatha umfazi imthathela. Kodwa laba bakubo kufanele bahambe baye komalume baxoxisane bese kuyakhokhwa lokho kuzokhokhwa. Ngenkathi eseyakokhishwa insizwa iyohamba nomakotwayo nengane makuthi banengane. Kufike kushiyo lapha ukuthi nayi ingane yenu umshana wethu wale ekhaya. Ingane zakhe lezo umakoti wakhe lo waganelwa kubo siyacela ukuthi kube khona indlela ekushwelezwa ngawo Sohlaza bese uyakhishwa emukelwe futhi ngapha ngembuzi. Kodwa ke Sohlaza ngoba isikhathi mhlawumbe uzothatha inombolo bese siyindlale kahle uma sesithola ithuba. All right, nice. Ulalele indaba eGagasini. Just to remind you, tomorrow indaba ngeke size sibe nayo from 6 to 8 because we has maqali weekend. We want to give you nje a pantsela your music. So the duo ga MK benosizwe bazobe bekushanga number from 6 to 8 but ithuba ke also lokuthi uthi catch up mhlamba kwazi uthola ithuba lokulalela ama topics athile so ithuba lokuthi uye ku app just ukuthi ulalele. Ngithatha uLondiwe nawe eThekwini. Sabona Londiwe? Yebo njani bekayo? Ngiright kunjani kwena? Ngiyaphila. Ngicela ukubuza lapha ukuthi ngiyasiqisi ngizalele ekhaya komama ngihlala ekhaya komama kodwa ngibiza isibongo sakababa. Ingabe ku right yini ukuthi ngibize isibongo sakababa kodwa ngibe ngihlala ekhaya komalume? Okunye engifuna ukubuza ukuthi inkinga ukuthi ngivele ngiphathe amazinyo wonke angiphathe kanye same time. Ngiphinde ngithi mangiphupha izinto engiphupha eziyenzeka. Okay, negative. Ngicela ukubuza nje la mntanami uma uhlala khabo mama kodwa usemisibongo sako baba isizathu ukuthi mhlawumbe komama wahlawula walotshola kodwa kwawukuthi uzogadeka ngako mama noma ayikho into eyenziwa. Awaze kenzile ukuthi
ngibone sengimdala ukuthi ngibize isibongo sakababa. Kuyiphutha kukodwa nje lokho ethongeni mntanami ngoba okusho ukuthi uma sibheka ithonga la kubomama sithi umsebenzi walo mhlawumbe mufishana ukuthi singa recognizewa ngalo ingakho sesithatha ubaba ebengazanga zakhokha like ekhokhele ukona kwakhe bese siyamqhwakelisa phezukwempilo yakho nempumelelo yakho. So manje iyo lento ezohamba izinto zakho izifiphalise ngoba lizohamba lithukuthele ukuthi wena uphumzile wakadlomo kodwa manje uhlala ekokoko malume kodwa wena uphakamisa isibongo sakadlomo. So kungabaleka ngempela if ikhona indlela yokukulungisa lokho ukulungise. And nakho futhi ngizophinda mhlawumbe inkulumo engike ngayisho ekuqaleni ukuthi kunezimo ezikushaya empilweni uthola ukuthi awunakile ukuthi ushawa imoya ushawa ithonga ushawa ukudinwa kwabantu abadala ngenxa yezinto sokuzenza gradually empilweni. Yeah. Nawe nalo ngizo advise ukuthi uthathe nje inamba le ezonikezwa khona manje. Mnikazi utholakala kanjani? Ngitholakala eMaritzburg endaweni yaseWillow Fountain inamba yami 074 051 4679. Ngicela ukuyiphinda 074 051 4679. Ngiyabonga. Sure, siyabonga kakhulu. Manje uhlola ngani ngesingisi noma ngesizulu? Konke. Oh, kuba ndawo. Kuya ngeclient ukuthi prefer yani noma isithunywa sifika ngeEnglish noma ngesizulu. Uyangaba khona ngaleso sikhathi. Amadlozi. Ngizwa kahle siyabonga kakhulu. Dokotela uMakhosi Mnikazi. Impunga yesintu manje? Sohlaza impunga yesintu ithola kwinombolo 078 959 1894 kubo 071 627 6343. Sibonga kakhulu. Bekade sino Dokotela uMakhosi Mnikazi as well as impunga yesintu umlekeleli mbanjwa. Thanks to you mlaleli. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba talking my business isintu nazo zonke indaba zabasha.